lo mthetho othi ingane ayingashawa noma ibhedela nje iphuzela utshwala kuthiwa ithathe ucini ifonela amaphoyisa. Hayi le Roman Dutch law le ngeke bakwethu ethi ungabusakhulisa ngisho ingane yakho. Madoda, yebo mama, siyezwana. Ayikho ingane eSouth Africa engeze ukufunda. Ngeke icashe ukuthi imali ayikho. Sizo imali kahulumeni khona. Sinegolide lapha yonke imali khona abantu nje bazezela umathanda. Ingane izofunda ngifuna ingane eshumini leminyaka ezayo zibe sezakha amabhanoyi lakhe la lindize lisuke la babe sebakha insimbi ehamba phezulu kolwandle ingashoni phansi.